Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani. Ngibingelele kuphi nakuphi la enibukele khona-ke. Makuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha. Kusekhaya la, subscribe kwi-channel, ulike ivideo, ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka ivideo wena-ke bese-ke uthola i-notification, then ngokushesha bese uyangena kwivideo uyayibuka. Siku-Trend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolu daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Sibhekela-ke nje ezigamekweni-ke ezithe zenzeka ekulona-ke usuku lwanamhlanje. Sekusabalele-ke ivideo eveza isigameko esenzeke laphaya eRustenburg eGoli. Isigameko-ke lesi kuvela isiwombe after ukubanjwa kwemoto yemali nokuthiwa-ke akuzange kuphumelele. Kule video-ke bafethu-ke engiyifakile-ke njengoba-ke siyibona kune-part la engingayivezile ngenxa yokuthi-ke uYouTube awungivumeli ukufaka izinto ezinyantisa igazi. Kuthiwa-ke kule sigameko kudutshulwene ama-security nezigebengu badubulana ngenxa yokuthi-ke obekuzanywa izigebengu bese kufeyilile, bese kusha nje inhlavu kuphela. Kunomlisa-ke esimbona la kule video le ovelayo kule video owenze into ebingalindelekile. Ngenkathi-ke kudutshulwana indoda-ke le idubulekile onyaweni, then yabona ukuthi-ke kuphelile ngayo, ibeke isibhekisa isibhamu ngakuyona, yazidubula la enhlafunweni, yashona. Lesigameko senzeke lapha eRustenburg eGoli. Abantu basola ukuthi-ke kungenxa ukuthi-ke maybe le ndoda iyazi ukuthi-ke mayibanjwa la maningi amacala anawo azovuka bese ibolela ejele, then yasikhetha ukuthi-ke iziphuce impilo. Makuthi uyayifuna-ke le video ikhona-ke i-WhatsApp number yami kwi-description, ila engisuke engizokusherela khona izinto ezingavumelekile ukuthi-ke siyifake la ku-YouTube. NgiWhatsApp nje uyichaze ivideo oyifunayo ukuze ngikusendele lowo video, umuntu angafika athi cela ungisendele ivideo nje then mina bese ngingazi ukuthi ngizokusendela yiphi ivideo, noma nje u-screenshot le video lesikuyona then mina ngiyobe sekusendela leyo video leyo oyobe uyifuna. Ngaza kwethu ngibonge ukuthi-ke nibukile, ningakhohlwa ukulike ivideo. Uma ungasubscribe-ile make sure ukuthi-ke uyasubscribe kwi-channel ziku-Trend TV. Ngizohlezi ngikhona nginilethela-ke ezisematheni usuku nosuku, asihlangabezane kwivideo elandelayo.